kodwa abafazi sibathathile abafazi bamathongo ukwehla wenyuka nonondindi uganiwe akuyona into elungile leyo. Okubalekile uma kuukuthi abantu besifazane abathanda thatha umfazi cela ithongo likupha amandla uganwe ube nabafazi ababili ube nabafazi abathathu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yezinto wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona abogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi yakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele kwaze kwasa amanxulume esibekelana nina bokaNodumo ehlezi kaMenzi ngeyimpunga yesintu. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kuphunyele khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami ukuthi umusha kule channel ngoba iyakhula kakhulu. Ngumlekeleli wakaMbanjwa impunga yesintu unduna kaNdaba uNtombisi yancumela usizwa siyamkhombisa nesincane saphuma ehlathini ekseni ngovulo sazivuthula ngoba sicela amabethe ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamugxamu umsathe enkakane lakhala lathi ngihamba litheselo sitha lathi ngahamba ngumjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca umshana wokofuze fulelo umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Zikhona incwadi esishicilele kuzona abafowethu lonke ulwazi okwanye ulwazi oluningi esifika la siniphakele lona. Izihloko zencwadi ke bafowethu amava ahlabahlosile sithini isintu uyokhuluza ukhokho. Uma futhi kuukuthi uyafisa ukuthola ulwazi woza kwimpunga yesintu eMphelandaba uzohlala nayo phansi ikunikeza isikhathi esizokwanelisa sicubungule inkinga yakho sikunike umhlahlandlela sikunike umuthi wangunaphakade ulwazi luwumuthi wangunaphakade. Inombolo ke lezo zibonayo ziloke edlula izona ozifonelayo ukuze ukwazi ukuthi ube nesikhathi ozofika ngaso eMphelandaba. eMphelandaba awuzi ungazange usho ukuthi uyeza ngoba uzofika sihleli sijulile umnyango sowukhiyile singafune ukuphazanyiswa. Yingakho ke sicela ukuthi shayela zona inombolo lezi senze uhlelo ufike kuthina ukuze sikwazi ukuthi sibe nesikhathi sihlale phansi udaba lakho silicubungule silinike isikhathi. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngiyazi mhlambe kwinkulumo yami engizoyikhuluma ukuthi angizuzwakala kahle kodwa vele izinkulumo eziningi ezijwayele ukuthi zizwakale kahle zinambithiseke kahle zibe ushukela iningi lazi into ezinjalo ziyasigulisa. Ngamafuphi nje isiminya iyonanto esiphilisayo thina njenganabantu abampisho kodwa amanga iyonanto esibulalayo thina njengabantu abampisho. Uyabona uma ungabuka indlela ekwenzakala ngayo emhlabeni esiphila kona siphila emhlabeni wamanga. Yingaki izinto zingahlelekile ngoba akuwona umhlaba weqiniso kodwa umhlaba wamanga. Yingakho kamanga bafowethu kufanele kube ukuthi makwenzeka uyakhuluma kube ukuthi ngempela kube yiphutha kungabi yinto othola ukuthi ngaso sonke isikhathi nje wena uyayikhuluma. Into ebalekile kakhulu bafowethu iqiniso kuthina sabantu. Nakuba linzima iqiniso kulithatha lamukele kodwa lona libalekile ukuthi silithathe khona lishisa linjalo. Iqiniso ke bafowethu ladala labalodwa kwabo laba intandane lithe futhi liyintandane baphinde balifaka isichitho lavele langathandwa umuntu nje. Akekho umuntu iqiniso olithandayo nofisa ukuthi alithathe alifukamele ngoba lazalwa lintandane baphinde balifaka isichitho. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuzokhuluma namadoda ngiphinde futhi ngikhulume nabantu besilisa ngoba bafowethu mawukuthi uyabheka emhlabeni esiphila kona umhlaba esiphila kona bafowethu ubekwe amadoda njenganabantu abayinhloko. Mabuka isizwe siphethwe umuntu wesilisa
uphinde futhi ubheke kwimizi nemizi abantu ababekiwe phakathi kwemizi nemizi amadoda. Yingakho ngithi ngiyimpunga yesintu ngise ngizokhuluma namadoda, ngiphinde futhi ngikhulume nabantu besilisa, ngikhulume abafana nabo esilindele ukuthi kusasa mabekhula bakhule baba madoda. Nabantu besilisa ngokunjalo nabo silindele ukuthi kusasa nabo baba madoda, angagcina umuntu ngokuthi abe umuntu wesilisa. Kunomehluko ke bafowethu phakathi kwendoda nomuntu wesilisa nomfana. Ake ngimiyeke kumfana, asibuke kakhulu umuntu wesilisa nendoda. Kukhona into ejwayele ukukhulunywa kuthiwa amadoda ahlukumeza abantu besifazane. Labo bantu bangcolisa igama lethu thina madoda. Thina njengamadoda sibahlukumeza abantu besifazane, kodwa abantu abahlukumeza abantu besifazane abantu besilisa. Namuhla ke bafowethu ingakho ngiyimpunga yesintu ngithake ngize ngoba kukhona izinto eziningi esizozikhuluma la kwimpunga yesintu TV. Kodwa uthola ukuthi masihamba sesibuyele emuva siye emakhaya, sithi masizenza zifike zingasiniki usizo ngesizathu sokuthi khona izinto esingakhulumi ngazo. Yebo impela siyafika siliphakwe ulwazi lwesintu, silithathe bese siyahamba siye emagcekeni asemakethi, masifika sithi siyalwenza bese lungenzeki. Okokuqala ngifuna ukukhuluma nendoda ekuyiyona ephethe umsamo wakubo, ekuyiyona ethi mayifika emagcekeni umuzi kayise wayo ifika iguqishisa impepho. Ngifuna ukuthi wendoda anganuganiwe wena, ngifuna uqala ngendoda eganiwe. Ukuthi wena uganiwe wena ndoda, unomfazi wena. Kodwa manje inkinga yakho khona unomfazi unjalo, uyathanda ukuthi uhambe wenza izinto ezingcolile bese ubuye uzoshisela abantu impepho. Uqonyiwe, unentombi owembatha nazo. Uma kodwa kufanele ukuthi ushisele umuntu impepho, usuku ungcolile unjalo, unuku unjalo, uhambe uyoshisa impepho emagcekeni omuzi wakini. Mawubheka ngenkathi uguqa kadulele nonondindwa, ikhona yini inkulumo ezozwakala ethongweni? Ngoba phela wena njengoba uganiwe, umuntu onegunya lokuthi umbathe naye umfazi okuganiwe. Ngiyazi ukuthi angisezwakali kahle. Ayikho indoda eyinuku njenganendoda egijimisana nonondindwa ibiganiwe. Lento yocansi nokuhubo nondindwa into engcolile kakhulu leyo nto ethongweni. Ngiyazi ukuthi nje ngikhuluma kanje ngizwakali kahle, kodwa lento kuzingene kuwena kufanele ukuthi siyibeke kahle, kufanele ukuthi siyibeke ngendlela ozobona ngayo ukuthi iyinto engalungile nengafunakala. Ngenkathi uphuma wena uhamba uzineka yonke indawo bese uzibize ngendoda, hamba umbatha nabo bonke omahosha la. Emva kwaloko wena uzibiza ngendoda, wena uthi wena uyindoda ngoba nako uganiwe, kodwa izenzo zakhe izenzo zomfana omncane. Wenza kanjani into enjalo bese uzozibiza ngendoda? Usahubhana nentombi, igoli lonke uhubhana nentombi kodwa unomfazi. Itheku lonke uhubhana nentombi kodwa unomfazi wena. Hamba ubhuka yonke indawo le, thatha konke ukungcola. Emva kwaloko usuyahamba uye emagcekeni amuzi kayihlo, uthi mawufika khona ufika ushisa impepho. Ungcolile unephungu unjalo. Lalela. Uyabona ngenkathi uhamba ulala uzeneka yonke indawo. Ubuya nokungcola lapho. Lokho kungcola bese ukuthatha uzokufaka kulomuntu lo okuganile. Wafunda incwadi esihloko sithi sithini isintu. Izokwazi ukuthi kwenze kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini ukuthi uma uyindoda uganiwe. Lento bafethu iqiniso lento, kodwa elingavuma ukwamukeleka. Yinhle indoda ezothi mayibethanda abantu besifazane bese ivele iyaganwa kunokuthi ihambe ipepenyeka yonke indawo le yenza ukungcola bese emva kwaloko ilokuthi yona indoda iganiwe. Ukuganwa kwakho wena umuntu wesilisa akukubeke esigabeni sobudoda. Ukuba yindoda kusukela ezenzweni zakho wena njenganomuntu ukuthi wenza kanjani. Kodwa mawuzothi uganiwe, hamba upepenyeka, uthenga omahosha, wenza yonke leyo nto, uqonywa intombi eziningi ulala nazo, yonke lo akubona ubudoda lokho ngoba izenzo zakho azikubeke ebudodeni.
kuzuba indoda ngokuphelele kubalekile ukuthi indlela ohamba ngayo kubonakala ukuthi hayi indoda le konke lokho kwenzela ukuthi mawufika emagcekeni akini ungafiki unuka uthi ushisa impepho emva kwaloko umehluko ungabukhona yina wena uhamba upepenyeka thandana nabafazi babantu kodwa ushisa impepho kini uzibiza ngendoda thandana kanjani umfazi womuntu winuka uma unjalo umuntu osuke nebhadi mawuthandana nomfazi womuntu yingakho ke bafowethu kubalekile ukuthi indlela esihamba ngayo thina njenganabantu ikakhulu thina esizibiza ngamadoda kubalekile ukuthi indlela esihamba ngayo sazi ukuthi sisibonelo seingane zethu sisibonelo sabantu abasafisa ukuthi baganwe kusasa abantu angathi umuntu hayi mina ngifuna ukuganwa ngoba manje lo muntu wona wehle enyuka nonondindwa uthola ukuthi nawe mhlawumbe hayi ngoba naku uzenza kodwa kukhona umuntu okwembethe ngaleyo nsila yingakho kufanele ukuthi ufike nalemiphelandaba uzohlala phansi nempunga yesintu sicubungule lento yakho okuthi njengoba uyenza yini ekwenza ukuthi uyenze ngoba mhlawumbe khona abantu kufanele ukuthi ubageze kuwena emzimbeni wakho bese ukwazi ukuthi ube indoda ngeqiniso nabantu besilisa abaningi thola ukuthi manje umuntu uzalisile kodwa akafuni ukohlawula hayi ngoba naka amandla ukuthi akanawo umuntu osuke engenawo amandla isuke ingekho into azoyenza ngoba isifiso mhlawumbe usuke naso ngaphakathi enhlizweni kodwa khona umuntu othola ukuthi uyasebenza wazalisa emzini womuntu kodwa manje uhamba epepenyeka zonke indawo lezi yapepenyeka ukhiphana namantombazane uthengela amantombazane zonke izinto lezi kodwa uthola ukuthi unini omzala akazamthengele lutho mawuthatha lamazwi esiwafundisayo njengempunga yesintu uthi uyoshisa impepho ekhaya yokwenza umsebenzi ayikho into ezokwenzeka lapho ungahlawulile kodwa wazalisa emzini womuntu waphika nengane yakhona awuhambile ukuthi uhambe uyokhipha inhlawulo ayikho into eyokwenzeka lapho nami ngiyimpunga yesintu ngokukhuluma ngize ngikhithiza amagwebu uthi uyalithatha lolwazi esikunikeza lona lifike lingakusebenzeli yingakho ke kubalekile bafowethu ukuthi kuze siba amadoda kusasa sizibuke izenzo zethu ukuthi senza kanjani uma uyinsizwa ungahlawulile musu kudla into ezimnandi hlanganisa uhambe uye kohlawula icala lakhe emzini womuntu impilo yakhe imile nje hayi ngoba naka imile kodwa imiswe yikona ukuthi unina walentombazane wakhala inyembezi ngenkathi uyizalisile wena nethongo layo nalo lakhala ngenkathi wena uyizalisile lentombazane yingakho ke kubalekile ukuthi uhambe uye kolihlawula icala lakho webafowethu masazofika la sikhuluma izinto eziwushukela izinto ezizaloke ningincoma njalo hayi ngeke bafowethu saphambili yingakho ngithele umfanekiso oqoshiwa ngukhiphe ubaba unje ngoba mohamba uya kadokotela ufika kujova udokotela kube buhlungu kodwa ekugcineni umphumela waleyo nto walezo nhlungu uzaba kulula noma ngangigxeka la vele iqiniso abantu abalifuni uma usahamba phezulu kweqiniso noma uma usathatha iqiniso ulisondeze kuwena leso sichitho salo abalishaya ngaso liyakwembatha yingakho ke nami ngiyimpunga yesintu lesichitho abasifaka iqiniso sizongembatha njengamanje muhleke umuntu othumela izwi iqiniso bese ningamthukuthelisi bese ashintsha ukwenza umuntu ashintsha indlela ekade ehamba ngayo ngoba uma umekujantshwe isitimela sizi isitimela wangasuka kuona sizokugxoba kodwa uma uthe usibona sizi isitimela wasuka kujantshwe isitimela angeke size sigxoba kubalekile ke bafowethu ukuthi sizilungise indlela zethu ikakhulukazi thina esiganini kubalekile ukuthi sicancathane ngoba ukuganwa kwethu asiganelwe thina kodwa abafazi sibathathile abafazi bamathongo ukwehla wenyuka nonondindi uganiwe akuyona into elungile leyo okubalekile uma ukuthi abantu besifazane abathanda thatha umfazi cela ithongo likupha amandla uganwe ube nabafazi ababili ube nabafazi abathathu lokho ke kulungile bafowethu asiqhubeke ke subscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu TV siqhubeke futhi sizithenge incwadi zempunga yesintu bese nemfanekiso eqoshiwe sidlulisele nakwabanye ngoba nakubona iyoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga